Kuvele ukuthi uKhuzani uphethwe ingcindezi njengoba-ke enza zonke lezi zinto, kanti-ke wenza izinto zibe worse. Lokho kusho uSiyamyeza emva kokubuka ulive wayizolo. Ngazi ukuthi uveze nezinto wake wazisho last year, wayibuyisa njengamanje uqinisekisa ukuthi ngempela ngempela le nto wayisho yayiyiqiniso. Ukuthi uKhuzani noma ngawahlukanisa unyaka, kodwa-ke ayizi ukumsiza ngalutho leyo nto. Kunalokho izomcindezela. Lokho kulandela izinto ebezenzeka last year. uKhuzani efuna ukuhlukanisa unyaka ngenkani, ngevoti lakhe nabalandeli bakhe. Asiphiki yebo bekuyivoti labalandeli, kodwa umhlaba ubuthanda ingoma Paris. Njengoba-ke ingoma ikwazi ukuthi ifike laphana ko-24 million. Njengamanje ibheke ku-30 million. Kodwa-ke kaKhuzani akafi ngisho ku-10 million. Lokho usho uSiyamyeza. Kanti uSiyamyeza uma ngabe eqhubeka wathi lokho kwenzakalayo mina kungithusi asikho isimanga. Instead ngibona lo munye umfaka computer naye enoNkulunkulu ophilayo. I've said it last year ngoDecember ukuthi uKhuzani noma engayiwini indaba yeSong of the Year ekhosini, he will never enjoy such victory empilweni yakhe. Angeke. Every time iParis mangabe achieve ama-award recognizedwa ey'ndaweni ey'thile iqoko inominatewa nakuphi nakuphi njalo kureflecta back endabeni ye-Song of the Year. And u-SABC faced a bad reputation ngendaba ye-Song of the Year lapha okhosini. Ama-comment ebehlezi mabethi bathinta nje into enokuvota phakathi. Abantu bakhomplayina ngendaba ye-Song of the Year. Lokho akusho-ke mina ukuthi ingoma deserved ukuthi ihlukanise unyaka noma kube yiyona abantu abajabula ngayo uma bengena unyakeni omusha. Kusho ama-numbers ako-YouTube, ako-Spotify, kuphi nama-award nokunominatewa kwawo. And kufanele into ingahlukumezi uKhuzani kuphela, ingamniki i-pressure kuphela. Even nabo-Big Zulu, they were there. Bade benombayimbayi benani yonke lento. Bekuney'ngoma even zakwaKwaito like Oplan nezinye ngazithiwa bani kwakhona oTyler nabona bonke abantu akade bekhona. And right now umthandeni usa-achieve ngale ngoma yangonyaka lo ofile. Ukhozi uma ngabe lithi this year sivotela ingoma ekade sijabulisa unyaka wonke, ingoma ethandwa umphakathi. Hayi ukuthi kuvotelwe umuntu abantu abamthandayo. Yini bazama ukuyihlanga lonto ngoba bayitholile ipressure. Khona into eyenzakalile ngakubona babona ukuthi umphakathi ukhozi is losing credit emphakathini, ukwethembeka. Ngesimo sokuthi kuya ngokuthi ubani onamandla amaningi ukwazi ukuthi avotele lento ngoba kwanawe ungathatha 200,000 rand namhlanje ukwazi ukuthi uvote okhosini. Angisho ukuthi ne-artist elayivotela no. Noma ungaba nabantu abathile kuyiseccle yakhe abakusupportayo bakwazi ukwenza lento lokula. Into eyinkinga lento idlalwa emphakathini abantu abasuke ngayithanda. And I remember ngibona ku television ukuhlukaniswa unyaka. Akubanga mnandi. UNtshatha wayebhizi ekhuza laphana ekhuza amakani yonke lento leyo. People were disappointed. Abazange bakulindele. Namhlanje Paris lokhu isa-achieve and ingoma eyayicomparishwa nayo right now ibheke 30 million. Lena I doubt ukuthi ifikile even ku 6 or 7 million. Le okuthiwa iyalida and Paris has been achieving ama-award. Like ngokomculo nje kamthandeni kade lokho achieve ngeParis Risa multi platinum what. Right now nakho kade nominatiwe kumasama. And why wina futhi record of the year lapho umaskandi ongazi ungene khona. So into enginotisayo uKhuzani is under pressure and right now ayikho ingoma esingathi computer nale ngoma lokuthiwa iGucci currently ayikho ingoma kanjalo. So kune artist elodwa lokhu linqanqaza and one thing umthandeni okumele angamele ukuthi ayikhohle ulapha kakhona ingesimo seyinqumo zokhozi. Yabole ye-Song of the Year abantu yabagcwalisela kakhulu bagcwaneka. Ingakho namhlanje kukanje experience lento leyo ukuthi akwazi ukuwina ngoba abantu bayamsupport and he gained so much of ama supporters ngendaba ukuthi angakwazi ukuhlukanisa lento zana unyaka noma kube ngathi khona ukwenzelela lapho kungekho abantu abanamandla nje noma abantu abathize abangabalandeli abakwazi ukuvota bathatha ingoma kaKhuzani bayibeka somewhere ukuthi hey deserve or not babe support umuntu abanayo. So I think right now i-artist experience i-pressure ngenza futhi lingelilodwa no Big Zulu bonke kunzima kulukhuni kuyasinda but ke into evelindelekile le I've said it ukuthi angeke lento azayi phela khona ukuthi ubone ukuthi ya amandla nawo okwenza yonke lento le. Into eyinkinga umphakathi won't be happy ngoba iParis ayilalelwa kwaZulu Natal kuphela ayilalelwa abalandeli bakaMthandeni ayisupportwanga abalandeli bakaMthandeni noma mhlawumbe abalandeli bakaMaskandi. But it was nationwide. South Africa yonke idlalwa kuyona yonke indawo abantu ba celebrate ngayo yona yonke indawo. Kufana nale ngoma le khona yini ilentozana igushi yakhona le akaSanda wekhipha nayo idlalwa kuyona yonke indawo. For the first time kodwa ukuthi
i-artist iminyaka ilandelana lokhu likhompyutha lodwa ngey'ngoma zalo kumataniswa kukomperwa iParis kukomperwa iGucci ngapha. Iqiniso kumele sihlale nje kulona likhulunywe ukuthi inhliziyo ithini ibakuza kanjani bese kuba nale uKhuzan akasiyena umuntu okumtshela indaba zakho noma makuthiwa kunento ekucasulile noma ngathi udla obunjani udaka obunjani ngeke right now kuzoba nenkinga njengamanje ibhifanyana ezoba khona phakathi komphathi wokhozi nolontozana nontshatha ngoba shuthi zonke indaba noma khona into yaphutsha uNtshatha wathi nawe uyayibhodlela wabhodla ngapha right now ke ulimele phela manje kwenzakala lento eyenzakalayo into ethiwani ke yonke lento la ayi kulukhulu emadoda.